siyaphila igama Hey ukhayile hlekelo mfethu noma isibongo ngangasisho washo ngenkani hayi nje ngihlezi ngumuntu onenkani so kuMiss Bhinca mfethu vele njengani ish kungiphathisa ikhanda mfethu kulo mbuzo ngoba manje uMiss Bhinca ngisho ukuthi yonke into nje ekhona ngiphathisa nekhanda ngoba ifunakala yonke into iqonde ngami organize mfethu yonke into organize nje one event alright so awusitshela ukuthi kusho uMiss Bhinca usho ukuthini hey mfethu ngokwesintu sike esidwini la uMiss Bhinca mfethu ukuzigada nokuziphatha kahle kwabantu besimama ngoba uMiss Bhinca ngeke ngize ngisho ukuthi emsizweni yilona sesingababala because khona uMiss yeah mfethu so nje usisi mfethu ukuziphatha kahle kwakhe nokuzigcina danko siyabonga mfowethu ilithini lensizwe elensizwa bathi ubhekeni inyama emnandi ethambile edliwa zigwili kuphela olokhuzana abayilokothu ngabhamuka amehlo coach Ndololwane angayiqedike mfethu ukuthi kuthiwa sengithe uthini into yakotini baba thini into yakotini bafethu into yakotini ukuthi ngihlale kakhulu namasulumane bo la ngihlala khona nje ngiphila nawo amasulumane yes ngihlala nawo nje amasulumane ake ngisikhulume ke isisulumane ngoba kuyoze kuthiwa sengithe kodwa nje bafethu ngize kulomcimbi engubonile ukuthi muhle kakhulu bafethu ukusupportana into enhle bafethu nami ngako ngithe ngifike la kuze khona ngilento siyayifisa ukuyibona bafethu inqubekela phambili so okusho ukuthi na next year uyafisa ukuthi uzobukhona obvious mfethu ngiyacabanga ukuthi next year futhi ngizofaka isandla mfethu esingaphezulu kwalesami danke mntaka baba kulungile